Encwadini yezikhalo Izakhamuzi sifuna ukwazi ngesizathu sokuncishiswa kwesibalo sabantu abaqashelwa ukusebenza ngaphansi kohlelo lwemisebenzi kahulumeni i-Expanded Public Works Program kumasipala. Obeqhuquzela eMashi uSibongiseni Shange uthi uMavundla uyehluleka nokunciphisa isibalo sabangasebenzi kunalokho bayanda abantu abaphelelwa imisebenzi. Kunokuthi ehlise inamba yabantu abangasebenzi eMvoti, uMeya kushuthi yena uya-increase inamba yabantu abangasebenzi eMvoti. Sakubuka konke lokho ukuthi asangazi manje ukuthi kanti uMeya uzosiza abantu noma uzobahluphekisa more. Kodwa uMavundla uyayiphika insolo uthi kuhloswe ukuthunaza iqembu lakhe i-ABC kanye ne-ANC. The march was a march by Inkatha Freedom Party, which was led by Ubaba Ungane Shange, that is here, who used to be a member of the APC, who got expelled because he was refusing to pay the party levies. That's why he was fired from APC. Now he has gone and joined the IFP. Now the IFP has given him a demand. They've requested that Ushange need to bring 500 members into IFP so he can be recognized. Kulindeleke ukuthi imeya ibe nesithangami nabendaba ngalolu daba kusasa.